Yaba mfowethu, kunalo sisi lo khahlela uSomatekisi. Thini sonke siyi-country sithi well done, ne? Kumnandi siyakenyeza. Nakuliphi izwe akekho umfazi wakho washaya indoda. Kube kuthiwa indoda eshaya umuntu wesifazane. Ngabe sikhuluma okunye manje. Ngabe imigwaqo igcwele manje. Betoyitoya abantu nekipa ey'bomvu lapha nezimhlophe neziyelo. Betoyitoya. Bethi imbokodo. Kodwa ngoba indoda kuthiwa hayi isiyolala iphumule. Bafowethu lalelani, akekho umuntu owazalwa ewusomatekisi. Sonke sazalwa umuntu wesifazane, sifana sonke. Sinenhliziyo, soniwa yini. You understand? Osomatekisi nje boniwa yinina bagibeli. You understand? Yini enenza ukuthi kube nje? Banjena nje osomatekisi yini? Bloody swine. Niyanyanyisa manje. Yazi ukuthi kubuhlungu bafowethu ukuthi uphume ekuseni ngo-4 endlini, uvuke ngo-3 uyolayisha abantu abeyisayo bemsebenzini. Umuntu akukhokhela u-200 ekuseni lodwa yokuqala thatha imali yonke izolo ayokhesha apha ngayo. Awukho ushintshe ngalana isikhathi siyakushaya, kumele ugijime uzama uhereza imali yawo lo muntu okubangela isicefe futhi naye. Ujahile unjalo, abantu bayihambela kancane, abanye kumele uze ungene balande etradini. Bajike bakuthuka umuntu ethi ehla aqalaza akhulume nomunye umuntu. Ujahile wena lesikhathi. You understand? Ujahile. Ulayisha abanye abantu, abanye abajahile, abanye bajahile, abanye badakiwe khona lapho. Yini enenza ukuthi abantu babe nje? Yabo njengamanje sebephila ngaphansi kwey'ncindezi. Kumele ngelinye ilanga nje ke nibacabangele bafowethu abantu abashayela amatekisi. Labantu ibona kakhulu abaphethe iy'mpilo zabantu emgwaqeni. Bacabangeleni. And amaphoyisa kumele ayingenele ngempela lento yokuthi umuntu meke wasusa umsindo nosomatekisi kumele aboshwe, because lo muntu lona uyazi ukuthi ngathi ngisestudio ngelanga uMasondo wakhuluma enye into wathi, uyabo mina ngoba ngila estudio ngisebenza ngomculo kanje, ngiyindlebe yabo bonke abantu abasemhlabeni. Isound imibheda ngizokutshela ukuthi le sound iyabheda. Ingoma imibheda ngizokutshela ukuthi le ngoma iyabheda. And ungangisoli, you understand? uSomatekisi uyena umuntu owazi abantu, uyena umuntu oyi-life saver. You understand? Nivuka nje nemsebenzini nje akaze nibabonge uSomatekisi, kodwa yibona abantu abaniphathela iy'mpilo zenu. Yibona futhi abantu anifikisa ezindlini safe. Bani okwaba nje inkunzi esetekisini? Yebo kuyenzeka, but akuvamile lapho. Kuyaziwa ngisho eGoli, ngisho kephi lonke izwe la kunosomatekisi khona uyazi ukuthi usafe. Njengamanje ungahamba uyopaka imoto lapha eFaraday, uhambe ngey'nyawo 2 hours ubuye uyoyifica imoto yakho isafe, because amaphara ney'gebengu ziyazi ukuthi la unosomatekisi khona i-order. Nina niyabaxhaphaza, zilima. Mina nje lo sisi lo kube kuthiwa ukhahlele mina, ayi mina benizongisola, ayi mina ayi foka ngishaya umfazi mina futhi. Hawu, angisho ukuthi bashayeni kodwa nje iyabheda leyo nto. Mina nje angeke izenzeke leyo nto leyo kumina. Ya, ingane elibilayo izulu shaya ngumfazi. Ngeke yenzeke le nto leyo kimi. Understand? So bafowethu please bacabangeleni abanye abantu nabo bayaphila, banencindezi eningi kakhulu. Oqala umnikazi wekhumbi nje, okwesibili urank manager le, itraffic, yini bagibeli, yona inkinga enkulu leyo. Amaphoyisa, isicefe sokugcina leso. Uyayizamela nawe, nabo bazama kuwe. Hey, yabo nje umuntu omnyama bafowethu usenkingeni. Umuntu omnyama ube kuthiwa itekisi lo mlungu nje ngabe yonke into ihamba kahle ngoba lishayelwa umuntu omnyama. Hayi,
Lungilephela